othi ngibe mfishane namhlanje kusasa ngilibangise eNewcastle ngizokwazi ukuphumula kahle kusasa ngilibangise eNewcastle othi ngibe mfishane sengivamise ukuba mude kakhulu uma unemimoya uma unedlozi the moment uqala ukuvuleka amehlo yingenkathi wena usuqala ukuba iproblem ebantwini not because usuke ubheda but ingoba uyabona and ukubona kwakho kuphazamisa laba basuke behleze ebumnyameni comfortably behleze ezintweni zobumnyama comfortably ukuba ngumuntu kamoya kohlezi ukudonsela amehla amabi ukudonsele inzondo engenasidingo. That's not a mistake but a confirmation. Ukukhanya kuya exposeana ngakho abantu abazondi wena but bazonda lento evuka ngaphakathi kwena. Ngeke uphile normally unemoya ngoba impilo enormally yakhiwe phezulu kwezivumelwano. When imoya yakho ay negotiate, spirit calls, and once imoya yakubiza ikususa eningini, yiki la uzolithola lime lodwa but likhanyisela wonke umuntu ophilayo emhlabeni. So wena uma uzoba umuntu ofuna amandla nokwamkelwa kufana nokufuna imvula ngaphandle kwamafu. It doesn't work like that. So if when I bet you are shana, you are crazy, you are distant, you are silent, just smile. Just smile. Mama Tega. It means you have crossed a line they cannot see. A power was never meant to be popular. It was meant to be true. Ngiyavala. Bayede makhosi amakhulu. Bayede. Yasibiza iNewcastle kusasa. Yeah. Yangibiza inkaba yami kusasa. Bayede. Angibiza inkaba yami angibiza amakhehla. Awubakithi la ngazalwa khona. Thokozani.